Sibingelele. Kule video sifisa ukukhuluma ngomsamu part 2. Abantu abaningi bake bakhale bathi lento yomsamu into engekho nje. Nalento yokuhlaba nje into engekho. Futhi ukukhala kwabo kukhona into abayibonayo abamane nje basuke bekhale. Most yabantu, u90% wabantu abangasekholelwa endabeni yokuhlaba noma bangasakholelwa emsamu abamananga bajika. Babekholelwa at once. Kodwa babone izinto, babona bengayibona impendulo. Abanye uthola ukuthi ubona labantu abenzelayo ababuyi ngisho ukubuya bezobonga bethi siyabonga mntanami ubumuhle umsebenzi usenzele wona, bamnika isibusiso. Akwenzeki lutho nje kumele kuyithulakele. Kungalungi lutho futhi okwese. Yini edala lokho? So kule video sifisa ukukhuluma ngezinto eziwu3 ekumele ukuthi uyinake mayelana nomsamo noma uma wenza umsebenzi. Right? Okokuqala nje, uma uzokwenza umsebenzi, ngizokwenza example ngebhola. Ebholeni khona abadlali, kuzoba khona ibhola, kuzoba khona inkundla. Noma wenza umsebenzi, uzonaka izinto eziwu3. Abadlali, ibhola, kuzoba khona inkundla. Ake siqale ngabadlali. Abadlali yilabantu abenza umsebenzi ukuthi ube impumelelo. Okokuqala umuntu ozoshisa impepho, umuntu ozokhuluma emsamo. Lo muntu ozokhuluma emsamo ukulungeleni ukuthi akhulume emsamo. Lo muntu ozokhuluma emsamo ngabe uhlambulukile yini? Noma mhlawumbe ubekadeleni nentombi uzovuka ngekusasa azoshisa impepho ngoba nomalume emdala uyena. Uhlambulukile yini? Ulindelile yini umsebenzi? Uziqoqile wasiphatha kahle yini noma uzovela ematsholeni bese yabuya ayofakwa lapha emsamo edakiwe njalo kuthiwa akahambe yokhuluma lapha ngoba umalume? Uhloniphile yini? Lo muntu ozokhuluma la emsamo, inhliziyo yakhe injani? Inhliziyo yakhe ikhululekile yini? Ngoba phela abantu abenziwe lo msebenzi babuka inhliziyo yomuntu. Angakhuluma okukhulumayo lokho enizokuzwa nina, kodwa uthola ukuthi abantu bakini abangasekho babuka inhliziyo yakhe. Inhliziyo yalo muntu okhuluma lapha emsamo injani? Yebo. Kona-ke ukukhuluma wanikwa igunya ngoba umane ukhuluma emsamo. Noma ngabe uwena omdala uyinkosana umane ukhulume nje emsamo, uyanikwa impepho, uyabekwa ukuthi usungakhuluma, uya-authorizwa ngokusemthethweni ngesilwane ukuthi nangu sibanibani uyena-ke osezokhuluma nani kusuka manje. Lo muntu onimkhulumisayo lapha emsamo ngabe wa-authorizwa ukuthi akakhulume emsamo noma nje hayi ngoba nathi umalume hayi ku-right ukuthi angakhuluma ngoba wena omdala. Kokunye lo malume uthola ukuthi bebhungukile uzofika esezofakwa lempepho enithiwa akakhuluma. Kodwa bengaziyo ukuthi bekuphi bebhungukile eminyaka. So kubalulekile ukuthi sibheke abadlali ukuthi ba-right yini. Size silwaneni, isilwane si-right yini ukuthi singasebenzisa mhlawumbe imbuzi. Phela kuyashiyana phela. Khona izinto ezidinga ichwane elingakaze lilalwe. Khona izinto ezidinga imbuzi yesilisa. Khona izinto ezidinga imbuzi esifazane. Futhi as well, imbuzi ngabe ihlambulukile yini yona. Ukhumbule phela zibuye zijovwe, zibuye idliswe imithi nazo zonke izinto. Le mbuzi enizokwenza ngayo umsebenzi ngabe ihlambulukile yini na? Ngisakhuluma ngabadlali. Ngiseza kwinkundla, ngiseza ebholeni. Ngisakhuluma ngabadlali. Which is umuntu oshisa impepho nesilwane. Kokunye kuyenzeka uthola ukuthi isilwane enenza ngaso nenze ngendlela errong. Ukhumbule phela ukuthi icala necala lirepresentwa imbuzi. For example, ngeke ukhuluma into eyiningi embuzini eyodwa. Into nento oyishoyo kumele ihambe nembuzi yayo. Futhi for example, ake sithi ubika ingane. Mhlawumbe unengane eziwu4, ngeke uyibike ingane eziwu4 ngembuzi eyodwa. Ingane nengane ihamba nembuzi yawo unless mekwamawele. Icala necala noma into nento oyithethayo ihamba nembuzi yakho ngabe sekulandela yini lokho. So kubalulekile ukuthi sicheck ukuthi abadlali ngabe basesimweni yini ukuthi bahambe ngendlela okuyiyona kulomcimbi owenzayo na.